sengibhekile kodwa manje lutho kushaya ubani komba baba Fakazi hey ukahle kodwa njengoshele nomdala ukhulumela endlini namhlanje awuphumi ngiyaphuma mfowethu ukuthi kahle lana mfowethu ngiyaphuma phela mhlawumbe nawe usunesikole esithile usugonqile manje mina bani wagonqa abantu la ngaphandle asifani phela ithini incwadi-ke namhlanje nje sekuzobe isabatha awusincwadi phela Fakazi Abasefesu 6 verse 4 abasefesu 6 verse 4 yebo woza nepapeli mntu omdala lesikhwama esihle nje lapho kunazo zonke abasefesu yeah 6 verse 1 verse 1 abasefesu 6 verse 1 imangapha hayi cishe abasefesu ngakubuza isibhalo kanti isibhalo kuphethwe yini nanka abasefesu uthi sibacingeka abasefesu silingenile nje lesabatha ngenile sabatha abasefesu 6 verse 1 yeah bazalwane yeah uma umuntu ehlelwa icala mana abasefesu 6 wabaseGalathiya lapho ofesu sefesu 6 yeah bantwana hayi njalo kushiyo kunina obiyele mntasa abantwana yini abantwana lalelana abazali benu balalelana abazali enkosini ngokuba lokhu kulungile lalelana abazali benu enkosini ngokuba lokho kulungile ungalalela abangani hlonipha uyihlo nonyoko hlonipha uyihlo nonyoko awumfane vele eqonye umuntu ongangoma wakhe lokhu kungumyalo wokuqala onesithembiso onezethembiso hlonipha uyihlo nonyoko uthola kanjani lo muntu ona-40 wena una-20 kodwa umuntu othola umuntu ona-40 ena-20 una-19 uthola nosisi ona-43 uma wakhe phela lo akona ngisho usisi uma wakhe uyahlonipha-ke lowo mfana futhi uyilasboni uyahlonipha ukubha kwezo ukuba kube kuhle kuwe uma uhlonipha abazali kuba kuhle uwawushawa njalo uhlala kade emhlabeni uyaphila futhi isikhathi eside nani ya boyise nobaba-ke nkosi yami unobaba ingane nelingenzi iphutha elincane nje vele ixosha kodwa yena njalo bamxoshanga yena abazali babo nani boyise ningabathukuthelisi abantwana benu nawe-ke mzali ingane ingathi nje ngokuthi ichithe nje uchithe udrink endlini usuyishaya ingane uyigqema ingozi wawuhlula ukushaya iy'nsizwa le emgangeleni ingane ichithe udrink nje ziyigqema ingozi wawuyivaka azishaya ngisho umuntu emgangeleni zokugqema ingane uchithe udrink nani boyise ningabathukuthelisi abantwana nibondle ngokulungisa hawu umuntu obondle ngeke ngene ezulwini nibondle nangokuyala kwenkosi nangokuyala kwenkosi
ingane funa ikhulise ngevangeli ngokuyala kwenkosi. Basena ngaleli Bhayibheli ngathi niyasilimaza ngaleli Bhayibheli. Lifundelwa khona lokho. Zisebenzi, Ayingeke. Isebenzi. lalelani amakhosi enu ngokwenyama. Donke bani bangumsindo nje. Abasazi nomuntu omkhulu ukuthi mkhulu lo. Donke bani uyakhuluma nje. Hloniphani amakhosi. Seyifundile. Nesabe nithuthumele nezinhliziyo ibenye. Nisabe, nithuthumele, nihloniphe amakhosi. Akhulunywa lutho ngamakhansela, akhulunywa lutho eBhayibhelini nango-premier, nangomongameli. Ikhundla lezi ey'ngekho eBhayibhelini. Vela kuzona ezasezulwini. Mana fakazi bathi laba basilawulayo abekho eBhayibhelini. Wako weza upresident wena eBhayibhelini ukuliphi ivesi? Noma ikhansela. Mana nayi homework-ke. Kolalelayo akayithole le ncwadi le fakazi. Ukuthi Uyabona wakwaliswa iBhayibheli eBhayibhelini. umcingele igama elithi upresident noma umongameli alikho. Obo. Kungathi uKristu. Lalela namakhosi kuba ngathi nilalela uJesu. Inkosi mayida ayifuna ukuthi awukwenzi. Ningakhonzi ngobuso. Musu ukhonza ngobuso uhlomele esontweni. Shele ngisho ukwazi womuntu khonza ngobuso nje uyahlomela. Umkhosi womuntu uthi ngathi isithatha sakho. Yini ngakho? Njengabathokozisa abantu. Kodwa Ya. njengezisebenzi zikaKristu Asibe njengey'sebenzi. nenza intando kaThixo ngezinhliziyo. Senze intando kaNkulunkulu ngezinhliziyo. Nikhonze ngokuthanda. Sikhonze ngokuthanda awu esontweni ngathi ugoqiwe ngathi imbongo ligcwele imithwalo. Kungathi nikhonza inkosi. Khonze nje ngokuthanda ngathi sikhonza uJehova. Ningakhonzi abantu. Hey, ngabikho umuntu othi uma engayi esontweni nawo. Nazi ukuthi Nazi ukuthi konke okuhle ya yilowo ya akwenzayo ya uyakuphiwa konke inkosi. ivale Marko 4 verse 9. Marko 4 verse 9. Ibe baba nje. Marko 4 verse 9. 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 Wathi kubo Wathi kubo onezindlebe onezindebe zokuzwa zokuzwa. akezwe. Marko 4 verse 9. Wathi kubo Marko 4 verse 9. wathi kubo Wathi kubo wathi kubo wathi kubo onezindebe onezindlebe zokuzwa. zokuzwa akezwe. Marko 4 verse 9. Marko 4 verse 9. Wathi kubo Wathi kubo onezindebe onezindlebe zokuzwa akezwe.